Umnyango wezokuthutha nezokuhlaliswa kwabantu uveze ukuthi ngesikhathi sokusebenza kwenenzani ezweni eMarine Hill Toll Plaza kubanjwe abantu ababili, umthengisi wezikhali kanye nephoyisa. Batholakala emotweni egcwele izikhali nezinhlamvu ezingu-800. Laba abasolwa bahlulekile ukuveza imibhalo esemthethweni ehambisana nomthetho wokulawulwa kwezikhali okuyi-FCA. U-MEC uSiboniso Duma uyalele ukuthi kwenziwe uphenyo olugcwele wancoma i-RTI, iDurban Metro Police kanye ne-SAPS ngomsebenzi omuhle futhi oncomekayo. Imoto okuyiyona ebisetshenziswa idliwe njengoba ibifakwe izibani zokuphepha okungo-blue light ngokungemthetho. Ukuphula umthetho kazwelonke wezokuthutha emgwaqeni, i-RTI iyaqhubeka nokulwa nokusetshenziswa kwezibani ezilihlaza okungo-blue light okwesibhakabhaka ngokungemthetho esifundazweni. Kuphinde kwaboshwa abasolwa abathathu ngokuziphatha njengamaphoyisa, betholakala bephethe namakhadi okuqokwa kwabo angamanga. Umnyango ugcizelela ukuthi imigwaqo ayisoze isetshenziswe ekusabalaliseni izikhali njengoba ukusabalala kwezikhali kuphula umthetho futhi kukhulisa nobugebengu, kanjalo lukhande nodlame emphakathini. Let's just get off the